Kubo lobo buthongo bakho kumgedlela likhetha inkosi enkulu uPombela Sitimela Samamkhulu Baba mkhulu mkhulu omkhulu phakade amen. Kusukela ekuqaleni igumgedlela liqalile lixoxa lezi ndaba ezidabukisayo zabo abantu bezokhishwa ezulwini, bekhishwa ensimini yase-Edeni lapho ababehlezi khona bephuza umthombo wamanzi, bedla amakhowe, bephuza ubisi, bedla uju lwezinyosi, bephila nangezithelo zasendle, benodeda ngendlale bendawo, befuyile benezinkomo nezimbuzi, beganiselana, beganiwe abantu abamnyama, amakhosikazi amaningi, benezingane eziningi. Abanumzane ngaleso sikhathi babengazi ngisho nokuthi iy'ngane zabo zingakhi, ngoba phela umnumzane ngamunye wayetholakala ukuthi namakhosikazi acela lapho ko-14 kuya ko-20. Abanye babefika ko-45 kuya ko-50. Amakhosikazi ayebaganile, njengawo amakhosi afana noMagaye azala amadodana namadodakazi amaningi kakhulu ngenxa yokuthi ayeganwe amakhosikazi amaningi, ngoba phela kuthiwa inkosi uMagaye yanamakhosikazi awu-45. Kanti lokho yayikuthathe kuye phela umkhulu wakhe uDubandlela owayenamakhosikazi awu-42. Phela nayo inkosi lena uDubandlela yaphila isikhathi eside ngoba yayibusa ngesikhathi sondaba kaPhunga noMageba. Nangesikhathi senkosi uJama yayikhona isabusa, waze wazalwa usenza ngakhona ibusa yabusa kanye nayo. Kuthiwa le nkosi yayisikhule kakhulu isidonswa ngesikhumba ngoba kungathekiswa ukuthi yayiwontanga kaZulu noXwaba. Kwaze kwafika isikhathi salo phela ilembe lenkosi ikhona. Akekho indodana wale nkosi ekuthiwa uDubandlela owaba inkosi, ngenxa yokuthi amadodana akhe aze afa onke. Isalokhu iphilile yaze yaphila nabazukulu, njengoba kuwumzukulu wayo phela lona okuthiwa uMagaye, lona waganwa amakhosikazi angu-45. Lesi sizwe sabantu abamnyama uNkulunkulu akukho ayengasiphanga kona, ngoba lempilo wayesiphe kakhulu lena engasekho namhlanje ngenxa yokumukela labo popayi abafika nezitha zethu. Ikuphi ongakuthola ongakunikezwa upopayi ekubeni kade unefa elikhulu kangaka? Phela ngalesi sikhathi akekho umuntu wayethi uyavuka uyangena emsebenzini. Ungena kanjani? Wawungekho lowo mbuzo ukuthi ungena kanjani. Naso isikole sasingekho engakafiki lo muntu omhlophe, ngoba isizwe esimnyama sasinakho konke okudingakalayo. Kodwa namhlanje usufundela ukuthi ube uwena, ngoba phela uma wenza i-agriculture usukufundela ukuba umuntu, nokuthi umenenje uphathe ipulazi leli lalivele liphethwe ngobabamkhulu bethu ngobunyonico. Belapha ngisho izinkomo nezimbuzi zabo bengayanga esikoleni. Nazo futhi izibhedlela zazingekho. Isibhedlela phela kokuba ikwagogo lapho kurawundi khona omkhulu okuhlangana khona bonke abazukulu, kutetwa khona izingane. Nabagulayo babetholakala kuyo le ndlu belashwa khona. Kubuswa nabantu bephana, kusetshenziswa lolu hlelo kwakuthiwa i-bartering system, ukuthi ngokunikeza imbuzi unginikeza izingqomo, ingekho imali. Le mpilo yayiphilwa ngabantu abamnyama i-Afrika yonke, nakhona emampondweni kwakuphila yona leyo mpilo. Yilapho phela uNkulunkulu athumela khona lo mprofethi owaprofitha abelungu bengakafiki. Wathi lo mprofethi kunendibilishi ezofika nabantu abamhlophe. Uma nike nayimukela le ndibilishi kuyobe kuphelile ngayo. Wathi lo mprofethi wasemampondweni bayokhanda nenyoka enkulu. Leyo nyoka leyo iyobe igwinya izingane zethu. Esho phela isitimela. Lo mprofethi wagcina efile khona emampondweni ngaso isandla sawo amangisi. Phela ngisho naye lo mama lona owayenezinqa ezinkulu okuthiwa uSarah Baartman akazange athathwe ngamabhunu ukuthi ayoganga ngaye emazweni aphesheya ayomenza umbukiso.
uSarah Baartman lona phela wayeyilo ikhoyikhoyi khona kuleli zwe lakhona ku-Cape Town, owathathwa yiwo amangisi lawa amthumba esanda nje kugana nokuthola umntwana omncane, amfaka emkhunjini amthatha amusa emazweni akubo, bayoganga ngaye khona bayomenza umbukiso. Kukalelwa eminyakeni yawo-1814 lapho khona babemthumbe khona. Kulapho agcina khona ese-France, enziswa yonke imigilingwane lapha kudayiswa ngaye, abanye bezitika nangaye ngocansi. Khona lapho eFrance yenye indoda okuthiwa uHenry Taylor yamthenga nayo yahamba yayozenzela eyayo imigilingwane. Yathi mayisidelile ukwenza imigilingwane ngaye yamthatha yamdayisela enye indoda eyayinesekisi iqeqesha izilwane. Naleyo ndoda yaqhubeka njalo nayo uSarah Baartman yamenza umbukiso, izikhandela itshe lemali ngayo, njengoba wagcine eshonele khona eFrance, eParis. Noma sebefile kabadelanga ngoba bamthatha bamumisa, amenza umbukiso, baphinde badla itshe lemali. Ngabe ukukholwa konke lokhu ngoba phela laba bantu ababenza yonke lemigilingwane yibo phela laba bantu ababesilethele lokhu kukholwa, besihlabelelisa amahubo abo. Bathi asidabukele umuntu ndoda mphini thizeni eyashayelelwa ogodweni ngezipikili. Nathi impela size sidabuke kakhulu uma kukhulunywa ukuthi kunomuntu owashayelwa ngezipikili ogodweni izandla nezinyawo. Kodwa abantu abathwala ngempela usizi yibo abantu bethu bakuleli zwe, ngoba phela kulo izwe lase-Cape Town baningi abaprofethi ababulawa ngesihluku bebulawelwa yona lenkolo yama-Afrika. Njengoba sikhuluma ngayo uCetshwayo naye ushiye umndeni wakhe wahamba amakhilomitha amade ngezinyawo, eyiswa emkhunjini olwandle phela esikhaleni senkosi kule ndawo esibizwa ngokuthi iPort-Danford. Ehamba lapha endleleni eshawa ethuka ethinyiselwa ngamanzi. Abafazi bakhe odadewabo abafowabo bayakhala bazama ukumlandela. Amabutho ma ethi azama ukuyomtakula ayabulawa. Bonke laba babefa kuzo lezi zimpi yibo phela obabamkhulu bethu laba abanganawo amathumba. Kodwa thina njengoba sisathi silinde phela inkosi, sithi kuzovuleka amathuna. Bayobevuleka kuphi amathuna obabamkhulu bethu beseziswini zezingwenya? Phela abanye ngesikhathi bebulawa ngamangisi babephoseka kulo uthukela, abanye basala emaqeleni badliwa zimpisi. Impisi-ke phela igaya ngisho ithambo, elikhiphe ngemuva kweshoba sekuyimpuphu. Yiko konke lokho okusasifake osizini kuze kube namhlanje. Abelungu laba bayasiphuca konke sasinako, basikhipha ezulwini, basikhipha ensimini yase-Eden. Manje siyahlupheka, sithi sifundela ukubuyela ensimini yase-Eden, kodwa ngeke kusenzeka lokho ngoba lo mlungu obabamkhulu bethu wabafaka lenkolo ngenkani. Kodwa thina sayithola sibancane wayifaka kuthina, njengoba bekade ichaza phela incwadi kaKing Leopold ukuthi babambe bese bancane abantwana besobafaka lenkohliso ngeke iphinde iphume kuwo. Ingakho kuze kube namhlanje kukhona inqwaba yabantu abamnyama abakholelwa kakhulu kuyo lenkohliso ekubeni abantu abamnyama baphiwe ifa laphakade. Phela umuntu omnyama ngisho uthandazela umuntu, hayi ukuthi usukumsindisa ngegama lale ndodana kaPhuphu, usuke esindiswe uwena qobo lwakho, ngoba phela wena umngoni. uNkulunkulu uyakwazi ukulalela ukuthi wena mawubeka isandla kumuntu ufuna ukuthi lowo muntu ebe njani. Bakhona-ke abantu abathile abanazo lezi ziphiwo. Laba bantu bawumthelela omkhulu, kube sengathi leli gama likamfana kaPhuphu liyasindisa, kanti cha, usindiswe nje insizwa yakaKhumalo noma kamthethwa, njengoba igumkedlela lelachaza egabeni ezedlule ukuthi kunezibongo ezikhethiweyo uNkulunkulu azilalela kakhulu, njengawo amalala namantungu anguye, anoziphathisa okwezikhali zamantungu. Lokho phela kufakazwa yizo izithakazelo zethu. Kukhona omnisi wemvula, babeyinisa ngempela imvula, njengoba igumkedlela lelakhuluma ngenkosi uNdaba eyayinisa imvula. Konke lokho wayekwenza engakafiki umfana kaPhuphu. Liyaguqa igumkedlela phakathi. Amen.